Sulo muhle kakhulu kaphunga noMageba ngibingelela yakwamukela-ke uhlelo-ke ezobuciko-ke uhleli noSihle wakamyeza-ke igama lami mina nguSihle ngumshephe ngophithi ngawameza isibongo usolo indawo lapho engiqhamuka khona esigodleni esifika amaqhuthe bakwendlula isiqumama umfokambathi kanti umkhulu wami ngomaqhaza anyakanyaka gabhuza kalobe isigomo sengusika nehlobo namhlanje ngivakashelwe iciko lapha emsakazweni noma endlini zemsakazo-ke angeke kuchaza ezoyiqhazela ngapho ukuthi niyazi-ke nani indlela esenza ngayo-ke mfowethu ngibingelela kwamukela mfowethu kuzulile ngestudio civil Nkosi, ngiyaphila mfowethu njani? Awubingelele nje mfowethu ababukeli laphana kwezinye istudio ubabulise bese uyayichaza futhi ukuthi wena ubani wakabani odume ngani wenza ini njengoba lapha nje mfowethu. Ngibingelela kakhulu ngibingelela umfowethu umfokamyeza ngihleli naye endlini zomsakazo iZululand TV noma istudio Zululand. So bafethu igama lami mina original nguXolisi Sithole igama nje ngibizwa ngalo ngikhula. Bese kuthi ke leli gama engikutholayo ngokuhamba hamba ukukhule ke kuba nama nickname uyazi ke nakho kwamyeza. So ke ngathola ukuthi ke ngiba umuntu ke othanda umculo ngikhula ngisesikolweni ngenza osicathamiya ngilida isicathamiya ngisuke lapho ngibheke kwigospel ngidlale indlela abayibiza ithena. So ukuqhubeka kwezinto esho ukuthi kwakukhona lokho enhlizweni yami ukuthi khona into enginayo eyikhono lokucula noma ngazange ngize nginothise-ke emva kwesikhathi kodwa ke kuthe emakhamba hamba ke ngathola igama bangibiza ngoJobe ngasithi hayi lo Jobe engibiza ngaye kungcono makuthiwa nginegama lami engibizwa ngalo ukuthi ngiyacula manje kungcono ngibizwe ngoJobzini ngoba manje uJobe sibaningi singoJobe bakwaSithole. So ngase ngithola ke igama lokuthi no angiqale ngibizwe ngoJobe Jobzini futhi i-album yami nje oqale ngikhiphe ngo-2018 ngo-October ibhalwe uJobe and Jobzini. Kwaba uJobe Jobzini kwasuba nophawu phakathi ngoba ngathi uJobe and Jobzini kahle uJobe Jobzini lona gama ke ngibiza ngalo mntaka baba. Ngakuvali ungakhululimi lapha eJobzini nizwele-ke abakweshi lapha nayo uJobzini sizonihleli nawo njengamanje kodwa ngifuna ichaza ukuthi yenza ini ngoba masithi ezobuciko sikhuluma ngezinto ey'ningi sikhuluma ngey'nkondlo sikhuluma ngomuntu owenza imvunulo sikhuluma ngomuntu owenza into zokugqoka sikhuluma ngayo yonke sikhuluma ngomuntu oculayo uJobzini asichazele ukuthi yini ayenzayo yena uyicike lenza ini njengoba ebizwa ngoJobzini nje. Shuthi ngiyabonga futhi shuthi balayela abahle abathanda umculo kaMaskandi ngenza uMaskandi mina shuthi ukwenza kwami uMaskandi ngake ngichaza ukuthi kwenzakaleni ngize ngicula uMaskandi uyazi ke siyahlushwa la eminyango mfethu masiphuma hayi wena Jobe uMaskandi akufanele Jobzini ngathi umculo weKwaito or weAfropop ngisuka khona lapho mfethu ngathi ukuchaza nje kancane noma kafushane kusho ukuthi wena mfokamyeza nabalaleli ekhaya mina ukungena uMaskandi bengulalela uMaskandi kuseyicassette sikhula thina ngabo 90 la ngikhathi zokuhamba lemvaleli nazo so ke mfethu ngathi kubalaleli ke babe ngimangichaza history yami noma umlando ngibuyela kwi background yami ukuthi ngisuka aphi pho ngize ngene eMaskandi ngithe ngisegoli it was 2009 yeah wasiyophela 2009 ngahlangana nobaba uBenguzi Bethuli ngabe umuntu ke emathubeni hayi umfoka abashefeza khalenti ibonwe izinto zabo zilala enqothe bahlabeke lokho badlula kanjalo futhi lenzeka mhlawumbe uthi lelo baqwela awusuka shuthi ke mntaka baba nabalaleli ekhaya shuthi ukukhuluma kwami lokho angizange ngisebenze naye ubaba uThuli ngoba ngola ngisebenza ngahlangana ngokukhonza umculo wakhe bengikhonza kakhulu mayekhiphile imini bengithenga iCD yakhe eqala nje ngokusheshsha mayiphuma ebusuku mina ngayizwa ukuthi iphumele ebusuku ekuseni ngoba ngidonsa esitolo so ngoba ngangumlandeli wakhe omdala ngoba ngisho ukuthi ngabo 90 bani bekusina cassette abo 80 bani ekhaya ethengwa obaba ngaye ngokuye ngakhula ngalalela ke uMaskandi so mangibathanda boko Maskandi kodwa khona lo Maskandi obungichaza wakhe kunale ndlela ebengiyithanda bese ngiyayilingisa yebo sithi mangihlele ekhaya ngiyilingiseke le ndlela le so mangihlangana eGoli Air Force of course bengihlala eSpread View mina yena ehlala eFosforas ngihlangana naye ngikhulume naye hayi mntaka baba into bengakuyibona ngiyenza bekuthi makudlala ingoma kaBenguzi Bethuli bengiyodansa ehostel eFosforas mangifikile ngivakashile ngigide lapho bangitshela abanye abantu no hamba kuBenguzi wena akanankinga hamba ucela ukucula naye umuntu umgidele umdansele because unabafana bakhe njengamanje so mangihlangana naye ngikhuluma naye mntaka baba hayi angemukela ngithande ngisho mina ukuthi cha mina angithandi khona ukuthi ngicule njengawe kodwa ngithanda ukuthi ngisebenzisane nawe ngene eqembini lakho labafana bakoMolo bese thina cha mfoko Sithole mina ngithanda ukuthi wena iphi idemo yakho ngithi mina idemo enginayo eAfropop ngangenza iAfropop eGoli ngaleso sikhathi ephumule lokushini ya 2009 so was it no mabuthanda mina
mfoka Sithole ngicela uthonze ingoma yomaskandi efana neyami ukuthanda mina iyeke lento eculayo shuthi ngaqala lapho kuba futhi wasinika umfoka Molo isibusiso wanginikeza ngomlomo mina angizange ngize ngisebenze naye wanginika ngomlomo wathi ngicela ukwenza idemo yomaskandi ngokuthanda mina bese uyabuya nawe siyahamba siyosebenza e-studio ngifuna uqale ngizwe ukuthi ucula yipi indlela kodwa hamba wenze ushuni wami wena umlandeli wami babukeli lapha emakhaya ezoyelake lapha uJobzini uyasho ukuthi isibusiso sokucula ushuni kaMfoka Molo kaBhenguzi Mfoka Thuni wawunikwa uye emsalo wawunikwa uye Qobo uyena omtshelayo cha ngawuphula futhi ushuni wami wethu ake ngithole la mfowethu usuqala nini ukuthi ukhiphe manje umculo kaMaskandi mawukhipha sekwenzakalani sekuba kanjani lapho ngokukhipha lokuqala bekuyiphi lithini mfowethu ngathi ngaqala la engcine khona ukulimala kwami ke khona ukulimala kwaba khona because isifiso sami ngangifisifezele kuMfoka Molo uthe lapho ngisalinde ukucatha iphelanga i3 months or 4 months ngixhumana naye it was 2010 ngase ngizwe lokwenzimana ngefoni isithintana naye ngathola ukuthi usengilimalele so ngabe ngisakwazi ke manje ukuthi ke lento besikhuluma ngayo naye besiyenzeka because ngawumuntu lapho wayehlakazekile into egoli engakwazi ukuthi enzeke lizo ngangilinde yena ukuthi uzongithatha ngisekhona mase ngithole le ndlela kwaphela nawe uyazi khona umuntu oshaya isigidi i-bass ama keyboard ngangisawuhlanganisa lonto wase seyangithusa ukuthi awu sengizokuthuka umoya wakhe awusekho awona mathengalala ngokuthula amadinsizo yakathula amadinsizo yashiya amagelela amakhulu lena ke lapha kula eNingizimu Afrika ngomculo wayo nje ohlabahlosile oshunyalezo bafowethu awungaqhubeka eqinisweni mfowethu umyeza umbhuti wami ilonto yangilimaza ngalesa sikhathi kodwa ke ukuqhubeka kwami ngiqhubeke emva kwesikhathi ngiqhubeke ngo2013 mangaphosisi ngahlangana noMfoka Mvulu babemuzwe komunye ingoma zami ukuthi ubalo Mfoka Mvulu umbizayo la ukuthi stability ngahlangana naye ke eOlundi sazana naye ngase ngithi ayindoda awungenzise naye lento ungathola ukuthi ke udlalela abanye oshuni lo udlala ushuni wafaza omnyama noshuni lo wesithuni so ngathola ukuthi ke lento yami uyayazi but bengekho inhlelweni zawo bese ngiqala ngaba umuntu oqala ke mina ke oLundi ukudlala ushuni kaBhenguzi without ke mhlawumbe osomnandi abantu abadala kodwa nje emavukaneni ngeke umuntu oqala la oLundi obese ushuni kaBhenguzi ngawenza ngo2013 ngayenza isingle eyi1 eyayikhuluma ngohulumeni ukuthi uhulumeni siyabonga ngemali yeqolo awudosele umdlalo ukuthi ayithini leyo ngoma eshawa lo noma ngeke ngithini kodwa ingoma ukuthi ayithini le ngoma lena ukhuluma ngayo namhlanje ukuthi uhulumeni siyabonga imali yeqolo bekufanele sibonge kuwe uhulumeni wethu ngithi bekufanele sibonge uhulumeni wethu ngemali yeqolo asiza abantu bethu ngemali yeqolo nomsebenzi awukho basilekelela abantu bethu siyabonga uhulumeni ngemali yeqolo so ke ngathi mangabe ngenza lo singile yayisabhedabhedaka because ngangakasijoin istudio so kwathi ke kuhamba abayithanda abantu lengoma bathi afuthi voice yakhe azikhona la sikhumbuza khona mawungaqinisa ukuthi mawucula nje bese ubhalansalana la so ngabuya ke sengibuya ngingasalindele ngabuya ngo2018 ke ayi kwahlangana ngezingoma ezo3 ngaqala ngenza ingoma ethi nawo abantu bakho Nkosi kuleyo album yami yokuqala kuyona ekhona njengamanje ngase ngenza enye ingoma yesibili ethi amakhansela nenye ethi umshini wami no Beyonce futhi umuntu umkampani no Beyonce so ngavele ngabona no ndoda ngasebenzana naye futhi Dr. Stable no ndoda ngoba ushini wami uyo understand ngempela ukuthi ngicula le ndlela mina ayikho indlela engiyazi ngayishaya album yaphelela ke ialbum ephelele ngo2018 ebithi ke umngamo ihloko sawo sithi umngamo mhlawumbe Jobzini lapho ake ngikubuza nje lo mbuzo ngophose ku ngoba ngiyakuzwa ukhuluma lapho ukuthi na eweciko elithe laqala ngo2009 lacula kodwa laphinde lanyamala lemculweni kukanjani kwethu lapha mhlawumbe mungasichazela ikhona yini support oyitholayo from ngasohlangothini lamasipala noma ngasohlangothini labantu bangasekhaya abawusomabhizinisi abajoyina kwezincini iyangakanani support oyitholayo mhlawumbe mungathiwa ukuphezela mhlawumbe ngosichazela mfowethu ngokukhulu nje ukubonga ngizoqala nje ngibonga abantu kakhulu abantu basolungu nabantu babahlabisa ngiyabonga mina ngoba ngokuzalwa ngizalela emahlabathini enhlazatshe ekhawoma la endla nomhlahlane ngizalwa khona mina ngivele khona la oLundi ngaphinda futhi ngawumuntu ohlala khona kwahlabisa ukuthi umuntu ohlala oLundi na kwahlabisa abantu bangazi oLundi na kwahlabisa lezansi kwathi kusempanzakazi isigodi mina la ngizalwa khona empanzakazi bayaphila abantu empanzakazi enkosini umdlenje
ngaphansi kwepanzakazi esikhaleni bawusenhlwathi ke ngiphansi kwayo inhlwathi ezansi nayo ngoba abantu bajwayele ukuthi kusenhlwathi kungakithi vele ngoba iclinic yangakithi inhlwathi kube into eziningi nje zikhona khona enhlwathi la ukuthi service station esikhulu sangakhona so ke ngathi ke ukwenza kwami izinto umntaka baba njengoba ngisho ukuthi ke le album engiphathe kanjani kubantu support ngiyitholile kwahlabisa noma ngakayitholi ngokugculiseka kodwa nje ngithengeliwe ithengisile cabanga umuntu ngena company mina icompany anginayo but amasido amathengisile mfowethu ngiqamba manga athengisile olundi ngathengisa eThekwini ngathengisa benginokudlala lapha eHostela eKK bafike bangithanda kakhulu abantu base KK eClermont lapha eThekwini bangithanda kakhulu ngathi ngisupport ikhona nala olundi ngoba nala e-stadium ngeke ngavela ngadlala nendawo zasemakhaya la olundi umasipala wangithatha ngadlala enhlazatshe ngathi support ngeke ngayithola olundi noma mhlawumbe ngakabi nawo umuntu ongiholayo njengamanager ngisayiphethe mina ngiyafisa ukuthi ngithole icompany ngithole nomuntu oyimanager ongihola cha hayi ngoba usufike ekhaya futhi bakubona njengamanje sezoyithola icompany umthele futhi nomuntu oyimanager asikubonge lokho kumasipala wasoluntu sikubonge lokho futhi nabantu bakhona lapha abahlabisa ukuthi bayiphakamise insizwa ngoba isasa lomculo isasa lengoma lingizinsizwa ezisakhulayo mfowethu awutshela abantu mhlawumbe ukuthi yiziphi inqinamba ohlangabezana nazo njengoba ucula noma imiphi mhlawumbe into ethwasa umzimba noma izinto odibana nazo empilweni mangakucula njengamanje njengomculo ethola ukuthi zinkinga kodwa emculweni uhlangabezana nakho kakhulu ukuze mhlawumbe nomuntu osafuna ukucula umaskandi akwazi ukuthi azi ukuthi yiziphi inqinamba engayilindela mina njengoba ngidlala uculo nje noma wafuna ukucula umaskandi ngathi mntaka baba ngiyabonga lawo mazwi inqinamba ezinzima kakhulu ukucula ikhona okuyinkinga uqala nje ukuthi uzokhipha even isingini ungakayikhiphi i-album ukucula nje wenza ingoma iyodwa kunzima cost imali inyuko esebenza lapho mntaka baba kufuna ukuthi ube nemali yokwenza lo msebenzi okubona ukuthi ungawenza uphinde futhi lapha e-studio unokuthi ungafika uyicula indlela yakho kodwa manje sekuyi-studio lesi sekufanele ube no-producer okudonsayo manje ukuthi no asenze kanje nakanje kunzima khona lokho kodwa ke mina njengamanje no sengi-right ekuculeni ukwenza ingoma nokwenza yonke into ingoma eningi ngiyasibhala ngiyayibhalela ingoma eziningi ngi-right lapho sengingajwayela nje ukuthi no ngiyarehearsa irehearse ngiyayenza endlini ngibona isikhathi ngiyengizama isiginci mhlawumbe uyangibona kwesikhathi abangibona abanye kwi-data zami ku-WhatsApp isikhathi sengifunda nesiginci manje into kade engayinaki isiginci kodwa ke sesiyaqala siyaxoxa manje isiginci asisayishaya asayibethi so okuningi-ke mntaka baba ngathi nje okwesibili uba naleyo nto ukuthi emehlweni abantu awunayisho ukuthi uzokuthanda yini umphakathi especially thina esaba-supporters abaculi abadala ukuthi mina ngacula umculo ngoba ngangisupport ubani ngumlandeli wakhe angazi noma sengicula bazongemukela nabantu abamthandayo bazongeseka mina bangesekile kakhulu mfowethu abantu abaningi ngithandwe nabanye abaculi mfowethu eGoli bangifonela abaculi bathi uShune ngudlalayo ngidlala kamnandi uShune omnandi bangithanda bathi no akushodi ukuthi mfowethu ngwenyusa nje la istudio sakho ube right nje ngabonga leyo nto mfowethu ngathi nje njengamanje ingqinamba engiyithola mfowethu ukusebenza kwami nje i-album yokuqala angazi usilutho ngayo engiqamba mama into engiyizuze igama lakhekile abantu bangisupportile angibali support yama-CD yami ukuthi ngithengelwe kakhulu ama-CD lokho kusephaketheni lami nokuthi ingoma yami kufanele kube yiyona engenza ukuthi ngivele estudio so njengamanje ngathi ingqinamba engiyitholile ezokuthengiseka kwengoma mina ngithengeliwe ingoma kodwa ukuthengelwa kwami ingoma abantu bengangilindele angikwazanga ukuthi ngiyibone ngiphethe imali because i-CD yokuqala ngathi nje mina ngisupportekile sithi bangithandile abantu abaningi ngiyabonga baba cha angibuze futhi lo mbuzo sisakithi South Africa njengamanje mfowethu ekhaya la usuka khona noma la uzala khona noma la uphila khona ba injani ukuseka abantu noma mhlawumbe phela kenze uthola ucula into kodwa umama uthola ukuthi umama ekhaya uthi hey lento yeni lena ngusangana nenzayo la ngingeni lento nenzayo le okanye akayengena ngale ndaba lento nenzayo ubona ukuthi uyophumelela manje yenzayo yabona yazi mfethu ukukhulu nje phela ukuhlonipha nokuthanda yonke into nawo nanokuthanda ukukhuluma iqiniso ngikhuluma iqiniso noma ngithola isikhathi mina mfethu lento ngiyithole ngawo 2009 la nje ngisapota uBhengmuzi bengihlala nohantu wami eGoli khona oyinesi lapha eSpreadville angitshela ukuthi athi uthanda uBhengmuzi kangaka ngathi umuntu wakile orintombi bengihlukumezeka ke lapho leso sikhathi because kunalento ebengiyithanda beyicula mina kwale ngoma enokukhuluma ngayo ethi abalozi bakwadludla bathi angihlabe inkabe enkulu emhlophe yayibona into le usaba yebo ngoba bese uzoba enye ethena
kuyimpempe leyo tshela inhliziyo yakho usekuphelele unothanda isekho into engayenza bese kuzoba le team lanjwana bese uba nalena ethi yimhlola yami yini konje lengiyibonayo kuyi1818 le so bayongibona ngisangana ekhaya ngiphatheke kabi but manje bathe mabezwa bethola ingoma yami beyithenga ekhaya ngibanike zona bathi hayibo uBhekumuzi phela lo ingoma zakho lezi thina beza izibongo mase sisho ukuthi ngiphuma kuphi kahle wena wasenza uBhekumuzi ngaphela kanti ke noyithanda kanti wona ivoice yakhe vele so ngabona ke lapho ukuthi no yazi iyathandeka lento wajabula umama ukhona la ukhona oluntu umama ke wajabula umama ke wathi hayi lento oyenzayo yazi yangichaza mntanami uyenze nini lento lezi ngoma engawuyibhaleni because kunengoma ethi kwi-album yami ethi mama nawe baba shuthi ngangibonga abazali bami nebhandi ngeshwa ubaba uhambe seyizwile ingoma wasiyalimala ngonyaka ophelele ngoMarch so ezinye ingqinamba ke lezi engisabhekana nazo ukuthi ke bengithi ngizokhipha enye ingoma last year ngaphazamiseka umqondo wami uzokukhathazeka ngicabanga because akagulanga wavela wangishiya ikhona ke enye ingoma engizoyibhala ke mfokamyeza ke isikhona enye ingoma engizoyifaka makwenzeke mhlambe ngikhulume iphutha ngithi mhlawumbe uGood Friday uzoshaya isiphumile kodwa within inyanga ezimbalwa nje seniyidedela ingoma entsha noma ngeke isho isihloko sithini njengamanje kodwa ke izoyikhuluma ngobaba ukuhamba kwakhe uthi baba ngazi bangayishaya yini mfowethu awumadonsa la siku TV singibabona kude wabantu babona kude wabantu nabo bengathanda ukubeyizwa mhlawumbe kancane nje ngithi lobu buhlungu engibuzwayo emhlabeni Nkosi yami awusuka baba wangishiya ngokhulu ukuzuma baba ngiyakhala baba wangishiya ngokhulu ukuzuma baba kakhula ngubaba wami wangishiya ngokhulu ukuzuma baba ngiyakhala ngawe ngikumbule baba lapho khona ngikumbule baba wami lapho khona ngiyohlala ngikuthanda njalo ulale ngxoxolo baba awu baba kwethu yeah into esezayo singala ngoxolo ngempela ke lapha nisizwe iqhawe elizalayo nisizwe phambi kwethu uJobzini bafowethu Jobzini mfowethu mhlambe usuku unothise manje komaskari sekukhona lento yokuthi nake iqhawe lami leli mina ngisupport bangilalelo bani ngoba awudlala ushune ngifuna dlala iqhawe lami mina ngilandela umculo wami mina mfowethu awusho mhlambe ukuthi wena mhlambe njengoJobzini lokho ukulimaza kangakanani empilweni ngoba kuyenzeka ukuthi uthula lakhala ukuthi uyasilimaza kakhulu ukuthi khona uqhala lokho singalalela manje ukuthi umuntu nalo iqhawe lakho ukulimaza kanjani mhlambe wena lokho nje njengoba ukhona nje empilweni engakubisa nje nesihloko impela mfokamyeza iyalimaza lo into ilimaza abaculi labo sebenegama sebaziwa sebedumile ilimaza bona lo nto because abalandeli bakaSpanbali nabalandeli bakaSpanbali ngesikhathi becomputer yena bephikisana yebo wena ukhanda udumo nemali but esengengakubuka mangabe uthandwa kakhulu kuze kuliwe ngawe xabana abantu badubulane nje bathi yenze izinto fosowazi besaphila abanye baculi njengamanje mawuthi yabuka kube nesithombe mangihamba ama-interviews kuma-community radios ngithola ukuthi bafona abantu bayithanda ingoma zami bese behle ukuthi mfana nami ungashona usasemncane ziphathe kahle singatholi uthwala nomuntu because abaculi abaningi masikandi bayafa so baningi abaculi abangasekho ubone ukuthi hawu lo muntu nje ulinyazwa yini ugcina ungasa-understand or ilona yini udumo olulimaza umuntu ukuthi ade seyibanga sekuliwa naye washeshe waba nalento ukuthi manje mina sengine-proud emphakathini kusho ukuthi sene-proud ukuthi mina angisakwazi ukuxhawula abantu so angiyithandi lonto mina noma ungahlangana nami vele mina noma ngenalo udumo kangaka kodwa nje ngithanda ukuthi ngihlezi ngumuntu othi mina ngumuntu wabantu hlezi ngaso ngesikhathi umuntu engihlangana nemihlonipho umlandeli wami akusuyena mina ngithi noma ungangilandela noma ungangamlandeli ubani kodwa into umculo wakithi lalela umculo ulalele njengami mina ngiyawulalela wonke umculo igospel R&B maskandi hip hop kwaito nginabanye amajita njengengashana ingoma yehouse noma ke mhlawumbe e-studio bingakaqeda kodwa nje ngiba umuntu mina ongenankinga ivoice yami ngiyibona ingivumela kakhulu so mina angiyithandi into ezathi abantu baxabane babange ini umqhuli iqhawe lami because ulimaza yena lo mculo omthanda uzomswela yena ahambe emhlabeni wena usamhlohla umhlohla mfaka ezintweni zokulwa so mina ngithanda ukuthi thanda ingoma uyijabulele ulinde umuntu okusukelayo kulungele umphendule kodwa ungangene entweni yakhe nathi ufuna udumo ngawo ngathi nje balalela ekhaya
lokho engikushoyo bengakufaka endlebeni impela abanye abantu basazocula nabantu abalandela umaskandi. Yebo ngezwakala futhi uzwakala kahle kakhulu futhi ngoba ukhuluma uqinisele imisulo lapho futhi ngoba lento yoqhawela amafeshi yawulimaza kakhulu umculo ngithola ukuthi ambalimaza nabayabonakala kodwa uthola ukuthi abantu laba okuyibona ngempela sibabangani abaqabene bona ngempela baphusha umsebenzi yaphusha ibhizinisi so kufanele sibuke leduze nje bafethu ngoba yiyo engcolisa kumaskandi phela kube ngathi manje singabantu thina abangafuni kahle kahle ucabanga kahle kanti mhlawumbe into esiyenzayo nje sabalandeli sisodwa yabona washo ngosentaba yibo abalandeli ngoba ngisho wanawe ngesikhathi sebekuhlohla bethu abalandeli uthulele umfana ekuthiwa ngiyakuphoqa ukuthi manje ye studio ophendula abantu so sizophendula ngendlela abangayithandi abanye bese bethi hayi wena nawe nokuwa jobs in question uthini uphawula yakho ngalokho ukuthi njengamanje sekufanele kuthukwane kuthiwa yina ke umntalabha dumsana yabona umntalabha dumsana bazigcina uthola ukuthi yena ke umuntu manje seshaya umntalabha kuphela ingoma nje loloko kodwa no umntalabha njobesho inyoni emhlophe esho njalo uthini uphawula wakho ngalapho ukuthi umntalabha wena ubona umntalabha ukuthi uyaphumelelesana uma ngawupromote nomntalabha ukuthi awushaya umntalabha mafowethu ukuthi umntalabha ngeke mina ngiqhubeke nomntalabha loyo nomthuko loyo mina ngathi nje ngoba ngujobsini ngiyifikela kwendima umaskandi noma ngumculo omdala kwade basa ephenduka emahlathini so ngathi nje mina angiyithandi lonto eyenzakalayo ngoba ngisho ukuthi ngivikela izinto zokuthi ulimaza iartist yakho ikhonzile oyisupportayo uyilimaza ngani na mase singasekho umculayo uphinde uzwephi ngoba kumancane abathi ukuthi nabantu abashona abalingiswe kube inhlahla nathi sikwenza silingiso bani ngoba sahlala emaqinisweni ukuthi angikwazi ukugxuma ngangithanda beyashuni kakhulu bengibadlala bonke nawo shuni mina oyifavorite yami nje inhliziyo yami yebo because nawo mhlawumbe uyeza ukuthi awu le ndoda kanti ungakangena e-studio yangizwa ngisho ngisestrategy ukuthi cha ushuni kabhenguzi uyawuzwa lo ekude lo muntu ngisho ukuthi ke bafowethu into enjengaleyo ingoma ayikho kumuntu othuka abanye abantu ingoma wafuna ukuyizwa ikhona nakithi kwasamavukane nje basho njalo abanye ikhona ingoma namanje ngakudonsela impahla kanjani lento yokuthi libizwe ngamavukane ngoba abanye abafowethu abayifuni lento le futhi abayithandi ngempela ukubona ngisho kuthiwa kuyenzeka mhlawumbe uhlangana nabanye abaculi mhlawumbe uphethe uhlelo uthola ukuthi umuntu umbiza ngevukane uthola ukubuka ngenkolozo uthi ungambizi ngevukane impahla kanjani lento yokuthi libizwe ngamavukane ukuthola mhlawumbe umdala ngokweminyaka kodwa mhlawumbe ubizwa ngevukane impahla kanjani ayikho right kodwa lento noma ke mina bengaze bekusho straight mangifika bayayisaba yami ingoma mangifika mhlawumbe nawe kwezwa noma ngokhanyi ukhanyisile lo uma lokhuza usifukazi manzana bayangisaba mina mase ngifikile e-stage abangibizi ngevukane abasho lutho bajabulela ingoma nje akungiphathi kahle ngoba ngisho ukuthi noma bengakusho kuyimendlebeni kodwa ngulime ngijwayele kubantu abaningi bayahleba nabanye kumina ukuthi kuseyivukani lokho ejobsini uyeke so akukho right kodwa ngathi mina mawubizwa ngevukani sebenza kakhulu e-studio bhala ingoma ungene kakhulu e-studio udlala ingoma ushaya ingoma ushaye ngisho loyo abambiza ngenkosi yomaskandi umshaya umbethise ngengoma mfowethu uyokhunyelwa yiyo ngempela ingoma yakho lapha mangabe ushaya ingoma ngoba kuyenzeka ukuthi uqale ikhipha album yakho yokuqala nqa sibonile wethu lapha uphokazweni encane uthe ikhipha album yakho yokuqala nje icula yakhe lagijima yazi lagijima lakhe lapha ku-top 10 yokuhlukanisa unyaka noma yabantu kugcine kodwa nje ingoma iyakhulumela lapha ifike emculweni mangabe bethu nawe lapha ekhaya ubizwa ngevukane zama njengamanje mntakababa ukuthi kuphula lapha engomeni kuphula lapha empeleni kuphula lapha edlaleni umculo wangcono izokukhulumela ingoma yakho awutshela ababukeli imuphi lo mculi lena ukuthi mangabe ngene e-stage ekuthusa cha usicha yazi mangena ukuba bani noma kuthiwa ngena ukuba bani hayi uyangithusa ngempela futhi ngiyasaba ukade ukuba bani so nje sungibela umgodi engingazi ngiyogqibela ubani uyazi ngebhadi ngeke ngisho ukuthi ngeqhoshisi kodwa ngebhadi angaqondana nomculi e-stage onginikeza inkinga ngokusho ngobani lokho angibabala abafana laba nokuhamba nabo abangisekela abangidansela mina usho nami uthi ukuhluka ngoba ingoma zami engidlalayo zingathi ziyadansisa engathi futhi ziyasinisa yebo so akekho ngithusa kodwa khona ngelinye ilanga engathi mangibuka ngelinye ilanga ngathi mina hayi bangena laba bantu khona umfoka lokhuzane ukhona le olundi umfoka lamula bathi umbhokozeni ikhona manje ezinye insizwa kayiphethe engeke ngibona ibeka inyawo la intanyeni ngaqala ngangidibana lapha emaqhugwaneni emaqhugwaneni sasenza umcimbi kuthiwa esikhumbulo uthukela Maskandi Festival
ngamtshela ngathi mfana mani mawuphethe insizwe iphakamisa kanje inyawo azikho ingozi kangako la esiphansuleni cha zila zayigaxa inyawo la into ngabona abafana bami bengayenzi ngathi ke lo mfana ke ngoba udlala istyle sami engathi kufanele kwesikhathi ngimbhekisise stage kodwa ke kwesinye isikhathi angisho ukuthi lapha khona ethi mayeze ethi hey uJobzini ukuthi umngani wami vele naye siyaxoxa naye kakhulu siyezwana naye sinakho thina lokuthi umodla besho nofana ukabana uzwana naye no baningi abantu engizwana nabo mina edlala isitayile esiyi-1 nabo so ingathi ke mina njengoba ngiyithemba kanje estage makwadibana namaqondana nami ingoma edanselekayo mina ngiyadlala ngidlala isiphansula ngishisa ibhujo ngibuye ngisine ingoma ingakho ngithi angisabi muntu stage ngoba angisabisi ngabafana bami ngisabisa ngami uqobo kuzwakele ngempela insizwa lapha ayinkinga nenkinga ayinsizwa nenkinga nayo makuthiwa kuziwa lapha kwezokudlala stage ngaphakathi cha mfowethu angitshole la mfowethu imuphi lo mculi lona ongafisa ukuthi njengamanje makuthiwa uyasebenza mhlawumbe usebenze naye noma uhlanganele naye ngomeni noma kuyakubaba mhlawumbe ngaba umculo wemaskandi ngaba umculo we-hip hop ngaba umculo noma ngabe nje wani kodwa umculo ukuthi mawuhleli uwathi siyabona mangathiwa ngiwuthiwa nobani ngithi ukuhlanganisa naye mhlawumbe ngicule naye lapha estudio kukhule ngingakhipha noma kukhule ngingakhiphela abantu lapha yonke umculo noma ibanga ngabafundi bathathu nje noma bengacula ishuni owodwa ngathi nje okokuqala ngiyafisa ukusebenzisana nomfowangidi uZanefa ngithi bangidlala istyle esithi masifane nesakhe ngiyafisa ukuthi lapha ekhona noma engizwa noma eyilalela ingoma yami bemnikeza yona ngiyafisa ukuthi umfowangidi lapho khona ngihlangane nawe sisebenzisane nawe sidlala istyle esodwa nawe mfowangidi kodwa ngiyathanda ngeyilanga ukuyibona ngisebenzisana nawe bese ukuthi omunye engifisa ukusebenzisana naye khona umfo abambiza inkosi yamagcokama ngiyafisa futhi ukusebenzisana leya ndoda khona into engiyithandayo kiyo angisho ukuthi abanye angibathandi ngoba khona abanye engizwana nabo baculi kodwa ke khona enye into engiyake ngiyibuka ukuthi uyazi ube kuthiwa ngena umuntu ocula kanje la kule ngoma yami onjengosibandwane bezongena khaxa so ngiyafisa i-album yami esibili noma ngingabi nayo isho ukuthi ngizobathola yini ngisebenzisana kodwa ngiyafisa bese ukuthi omunye wesithathu ngiyafisa ukusebenzisana negenge abayibiza lokhuzana legenge eBig Nas uMampintsha noDenje yebo nje ngeke ngaseThekwini ngiyafisa ukuthola omunye wabo bese engene engomeni yami emnandi nje bese ayangena ngevoice yakhe udlala kanjani hayi nakanjani-ke ngempela-ke nizwele bafethu-ke lapha nakuseyilo bafethu uhlelo ezobuciko njengamanje hleli naye lapha ithi uJobzini yawu namhlanje intokazi engijwayele ukuhamba naye yikho lapha Indlovukazi uma vele ngehlophe ensizweni uManzama njengamanje uhambile bafethu uthathe uhambo kodwa uqondene naye i-TV yethu bafethu lena ukuthi asilekelele ngokomsebenzi kodwa nje bafethu sona ukuhleli kumnandi kanjalo mfowethu ngiyacela ukuthi lakho lokugcina njengamanje ongalisho lapha kubabukeli usuzovalelisa njengamanje usho lakho lokugcina ubatshela ikhampani usunayo yini ubatshela utholakala kanjani uphinde futhi uyiveze ukuthi mangabe ufuna ukuqasha uqashwa kanjani utholakala kanjani ukuthi bakulo siyavalelisa futhi awuze nje nayo into mfowami yezabalala ekhaya engiyiphethe ngoba ngithi umngamo muhle fana noBeyonce awusho muhle impela umngamo uyangizazi uyazufana noBeyonce she's shiny like a diamond muhle umngamo uyangizaza she's shiny like a diamond muhle umngamo uyangizaza bese ngithi lashelela ibhotela gijima thina sabantu saphele kubaza usho mina wethu umshungu wayintombi ngikhuluma nawe macatha savungaza khokhoza amanje nimayale kanjani ngishela njengebhotela wathi twali msheze Philippine namafosholo ngiphuma ezansi kwahlamisa abantu abazinde ngiqhuma amanzi usika nehlobo emdletsheni isigodi ngola mntu angiphuma khona awu insizwa leni igqokamela ishaya insizwa yangakile emdletheni yangakithi ngoba nomkhathazi baba ngenhla ngoba ngisho nje ukuthi mangisuka ekhaya ngicabanga ukuthi mangekhaya kuyahambela ngenyawo sentuzana nje hayi kuyahambela ngenyawo phinde ubuye futhi ngazinyawo aqhelile kangako futhi la emanzini nawe ngezini angazi bekhali somnandi ubhuti usomnandi ngiyazwana futhi ekhaya lethi ngithi awufake kwi-DVD yakho ngeyilanga kujayivele nje kusinele futhi akunankinga wathi hayi plus-ke wena udlalisa amanzi isidodwe yadlalisa angazi futhi washela nje impahla ngifake i-ayina ngizoke ngaqondile ukuthi mfethu ngibe nabantu abawonqatha noma ngazange babone kodwa nje amanzi ngakithi ngiyazi nalami nabe ngikhulela khona la ekhaya mama bekunomfula sinesigezela emfuleni emanzini sibuye nje siklini neinkomo sibuye sizekhaya nangale ngasekhaya futhi kwahlabisa lena into athi sinokuthi masingena lapha eBazana nomfula ukuthi ujejane bangithi nje kuba ngiyayishepha uzaphansi kwaJejane kanti ezidlazana iphuza ezansi lapha zana umfula oshikawo so lapho umfula amanzi ujejane nje awusho usika nehlobo
unesiphethe enzima kakhulu mangafika isomiso awushi so masikade silanda inkomo bese singena emanzini sishaya amanzi siyakuqhamuka nenkomo zinyukele ekhaya so ngathi nje mina ngibonga lokho ngoba ndakababa zikhona ingoma eziningi i-album yami ingoma eziyi-12 umkami umshini wami abantu bakho Nkosi amakhansela ishumi lensizwa izinkunzi amathambo kaMkhulu amathambo ekhehla ziningi ingoma lapho siyaxolisa Nkosi nobuhle muhle umntana womuntu njoba nje mangithi muhle umntana womuntu enye ingoma ecisifana le ngithi mawuthi muhle umntana womuntu ngathi ngiyishaye futhi ngoba nomuntu ungwakaba nesibongo ngabuba negama lakho mina ngumfo kaJobe ngiphuma ezansi kwahlabisa mina ngumfo kaSithole bengicela uthando umntana womuntu anganoma sekhona bengicela uthando umntana womuntu anganoma sekhona yini uthando kuwe Didwa isitho sakho nobuhle bakho amathangi facamfaca wenzela umuntu ngiyakuthanda sala ngawe ngiyakuthanda mntana womuntu injalo nje ingoma baba mfowethu awutshela ababukeli lapha lapho ke bayo ke lapha ezulu nje mfowethu ukuthi umuntu ofuna i-album yakho ithola kanjani ke nokuthi khona yini mfowethu i-album mhlawumbe abantu abangayilindele ezayo bazoyithola kanjani usunayo mfowethu i-company into efana nalezo nje utshela ababukeli uphinde ubatshele futhi umuntu ofuna uqasha uJobzini umthola kanjani uJobzini mafuna ukumqasha mafuna ukumbiza kubhebisha mafuna ukumbiza emshadweni mafuna ukumbiza egcekeni kini azodlalela umthola kanjani uJobzini futhi utshela ababukeli ngathi ngokuphephileyo nje ngoba ingoma yami bengakatholi icompany nje bathi besangithembisa abanye ngisafuna namanje angatholi ikhona inamba yami engithola kiyo ngoba ku Facebook mina ngumxolisi Sithole ku Facebook so ngathi nje ikhona ilokhuza inamba yami engitholakala kiyo uma ufuna ukuthi angicashe emshadweni akho angiyiqhenyi ngifika ngempela masiphumele savumelana ngezivumelana ngapho ukuthi kwenzeka kanjani so kwaphela semsebenzini 078 0409 aba u4 bese ba u5 078 0409 aba u4 u5 egcineni umthola lapho ke uJobe Jobzini mawufuna ukukhuluma naye uthola iCD yakhe ngoba ngeke ngize ngifake mina ezintweni eziningi ngicathi ingoma ezobe iregister kahle yonke indawo noma ngithi nje mhlawumbe ingoma ezosheshe abantu mangithi bayithola bayiclick ilezo phuma nje ezinyangeni ezimbalwa nje ngeke ngize ngichaze ukuthi ipinyanga leyo so ngifuna ukwethembeka mangisho kanjalo ngoba njengamanje ngiyenza i-rehearsing njoba ngiyenzile nje bafowethu ikhona ingoma ethi kwadliwa umuntu wasala impatha noma kwadliwa imali kwasala impatha isho okuningi leyo ngoba ikhona seyikhona nale engikhala kuyo ngobaba bese kuba khona ingoma yesithathu engikhuluma ngayo ngobuciko nje beyinsizwa ukuthi ngihlele ekhaya njengomahlalela mina ngiyibhayela ingoma ngisuke lapho ngingelele e-studio bese uthi wena into engiyibhayile ngikhulume ngayo noma ngisho kumuntu ngidlulisa i-message ibe khona ingoma ethi umoya wami wakhathazeka ngawo umntana womuntu kanti ubuya nini lapho khona ngoba wangithe ukuthi uzobuya mina shadane nawe manje yini wangizobe bekhombe enkandla bakhombe enqothi emateksini bakhoma nasebangeni emateksini ikhona ingoma ungasiqedi siningi nje ingoma engiyiphethe njengababa ngathi nje lama sesithenge nje CD futhi ngeke uhlale futhi uzoba umuntu othi mayiphumile nje uzobona futhi ngiyapromote noma ngithola isikhathi ngiyakwazi ukuyifikela mathupha kuleyo ndawo ngifike ngidlala mangithola isikhathi kunjalo nje mfowethu balelisa kubabukeli lapha mfowethu ke bazobuciko njengamanje ubatshela ukuthi bekuJobzini lo njengokuthi batshela ukutholakala kanjani wabatshela futhi ukuthi bafuna uqashana nabatshela futhi umsebenzi wakho bazowuthola kanjani njengamanje balelisa mfowethu sithokoze bese nawe njengamanje ngibonga kakhulu balaleli abahle ekhaya ngibonge kumsakazi wami umfoko Myeza ngibonge nosisa akasebenzisana naye noma ngikhona namhlanje abangifune bangithola ngibonga kakhulu isupport album yami yaphuma bayisupport abantu abakwazi ukuyithola ngicela ukuthi nokunye kusaze kwenzeka bafowethu singalahlani sibambisane ngezandla ezimhlophe ngiyakuthanda emakhaya niziphathe kahle nabacula abancane abanye abangibukayo njengamanje abafisa ukufika la kuzokwenzeka kodwa ngathi niqale ngasesikoleni nilungise izifundo zenu nikwazi ukuphumelela esikoleni bese ke niyaxubaka senifuna imisebenzi ngibonga kakhulu niziphathe kahle onyakeni umusha ka2020 ngoba unyaka ka2019 ube nezinkinga eziningi ne-top 10 ibingekho siyaqhabuka lokho kwenzakaleni ngicela abafowethu niziphathe kahle ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nawe nakanjani ngempela ke bafowethu ke umfowethu Vendle kaphuki kanje nganduku umdlalisi wengane ntukudlunini useyahamba ke njengamanje ke kodwa kahambi kodwa uyabuya kolunye uhlelo njengamanje bafowethu uzolandela amacikelo amakhonzile kakhulu mangabe ke nawe mbukeli lapha ekhaya uyaqala ukubona lolu hlelo namhlanje siyacela ukuthi uhambe ku-YouTube ekhasini lethu ufike usubscribe laphana uye ku-Twitter futhi ufike nakhona usifollowisha ku-Instagram naku-Facebook kanjalo futhi usilandele futhi ushaya nje uthi Zululand Studio TV bese sithola kanjalo bese silandelayo siyathokoza emakhaya
Amen. Siyathokoza mfowethu.